sifuna kuphuma nasezinye ezihlukanisekile. Sesisaziwa ngey'nselelo, challenges edlula kuwo. Bathi uye loyo ongasebenzi, uye loya ogulayo, uye loya. Sesisaziwa ngaleyinsila. Kanti insila ayimenzi umuntu, insila iyagezwa. Namhlanje sophakamisa ini? Amehleji. Siwayisa la usizo livela khona. Umuntu cabanga ukuthi lezindoda cha dlula. Umuntu cabanga ukuthi lokhu kunayodlula. Nathi kufuna sikuthathe sicasumise sikhombe ubani na lo oletha ini usize empilweni zethu. Funa sikucathulise siye kuyo. That's why uDavid athi ngajabula kakhulu ukuthi siye kuphi na endlini kaJehova. Shuthi kufika endlini kaJehova kufuna uhambe ufuna la emakhoneni ubheke ukuthi uJehova ungakuphi ke ungamtholi. Nkosi bathi yakho la marweni ungakuphi la. Ungakuphi Nkosi? Angithi lebathi ngiyakho mara wena Nkosi ufuna uyizwela wena ngoba kuphi na sendlini yakho. Asifike endlini kaJehova bese siyaqala. Siyafuna ukwazi ukuthi Nkosi ungakuphi. Utholakala ngakuphi? Ukhuluma njani nathi? Uphendula njani? Singafika endlini kaJehova siphinde siphume singakhulumanga naye. Ngiyakalekisa ngithi hayi ngivakashela amanzini kodwa amanzini abakangiboni, amanzini abakakhulumi nami. Ngiyakalekisa nje. Hayi namhlanje bengiyeka amanzini, bengiyeka amncini. Kodwa amncini ungababuza ukuthi nimbonile ugobeka abakaboni. Mara bengiyeka amncini futhi. Ibuke le ndaba. Siyadinga kaJehova. Ungaphumi ungakhulumanga noJehova. Lokho kuyasena kini uze ungaphumi ungakhulumanga naye. Nkosi sengifikile ukukhuluma nawe. Noma ngabazwa ngabani wena Nkosi khuluma nami. Wena khuluma nami, khuluma nami. Sifuna inkosi azokhuluma nathi. Iyagcina ukukhuluma nami. Nawe yagcina inkosi ukukhuluma nami. Mhlawumbe kwena simazonda namhlanje. Akangisizana. Nginjenje ube wangisiza ngabani khona. Umuntu umlamleli. Wathi wabona umzalwane anesandla sokusiza bokwazi ukuthi uNkulunkulu is-involved kuleyo mpilo leyo. Wathi wabona umuntu anesandla nempilo yokusiza bokwazi ukuthi God is involved. Elince kwafu ukuthi sigibele ehlahleni ngoba yazi ukuthi usizo livela kuJesu. Yabuka uthatha abaya konthame ekhona ukubona. Angekho ukubona inkosi yakhe, mara ngekho ukubona ukuthi ugibele kuphi na. Namhlanje sithi zakhe emthini yagibela ukubona ukuthi umizo lesixukwini angeke izimbono uJesu. Ungcono isuke phansi kwesixuku imali igibele ehlahleni ibonile uJesu. Suka nawe phansi kwesixuku phela. Awu yenze into ehlukile. Suka phansi kwesixuku uzibonile uJesu. Suka phansi kwesixuku uzubumnandi ukuba khona kaJesu. Umedala uGenesis 1:3 adale nawe namhlanje. Mhlawumbe kadali uba sephakathi esixukwini. Sikhuluma ngenkosi edalayo. Ekhuluma izinto zenzeke. Namhlanje size kuyo, nami ngize kuyo futhi. Asondele khona nenkosi. Asondele khona. Asondele khona nenkosi. Asondele khona nenkosi. Gamisela amesho ethu ezintabeni usizo lwethu
Jesus.